Molweni, njani? Ngiyaphila mina. Ngicela ukubingelela bonke abantu abasemakhaya. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu nedlozi zisaniphethe kahle. Ngiyabonga futhi ukuthi niyangibukela, niyangilalela mengikhuluma. Nakuma-subscribers ami nawo ngicela ukuthi uNkulunkulu anibusise lapho nikhona. Umuntu ngamunye ngamunye iy'nkinga zakhe ezimphethe engazuthi uJehova angamsiza. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngabantu abathandanayo noma abantu abashadile abasebudlelwaneni. Ukuthi kuyingozi kangakanani ukuthi uthi uwumama unenkinga kodwa uhambe wedwa mawuye enyangeni. Noma uwubaba unenkinga uhambe wedwa uye enyangeni. Nakudala mandulo lezi zinto zazenzeka. Kudala-ke wawuthola ukuthi ekhaya kunenyanga yakhona eyaziwayo noma kunesangoma sakhona esaziwayo ekhaya. Umndeni wonke uzoya kulowo muntu lowo. Uthola ukuthi mhlawumpe umama unenkinga ngaphansi. Uzogcina esehamba yedwa ehamba mnyelele esehamba ezinye iy'nyanga zakhe yedwa esayidini. Nobaba naye uthola ukuthi unenkinga naye ngaphansi noma yiphi inkinga anayo. Agcine esehamba yedwa. Leyo nto leyo iyawulimaza umuzi ngoba kugcina sekuney'mfihlo. Kanti kuhle ukuthi abantu mebethandana bavulelane iy'fuba. Batshelane nomuphi ozwayo ukuthi kunenkinga komunye. Abakhulume bayixoxe inkinga yabo. Bahambe bobawu-2 baye kumuntu bayosizakala. Lokho kungasiza ukuthi umndeni wonke ugcine ususizakala. Yebo, ngiyazi-ke ukuthi khona ezinye iy'nyanga ey'bolile noma izangoma noma abasizi babantu abangcolile. Uthola ukuthi umuntu uyafika nonkosikazi wakhe emuhle, wena melaphi ndini. Usuvuka uyinkanuko, usufisa engazuthi lo nkosikazi kungabe owakho uphambanisela abantu. Leyo nto ayikho right. Ubone abanye abantu engazuthi abaphumeleli yingoba suke sebeshawa yidlozi labanye abantu ney'nyembezi zabanye abantu. Nabo abesifazane abayizangoma abafana nathi nabo kuyenzeka futhi bayenze leyo nto. Uthola ukuthi umuntu uyifikela nendoda yakhe right, abone ukuthi engazuthi le ndoda sengingaba eyami. Ofisho konke lokho akukho right, ku-wrong. uNkulunkulu akayifuni leyo yinto, nabantu abadala abayifuni leyo nto. Mebekukhetha wena njengesangoma noma njengomuntu ozolapha abantu, musu ukusebenzisa i-advantage yokuthi wena upowerful kunalabo bantu bese udliphiza izinto zabantu. Engingakusho ukuthi kubalulekile ukuthi khulumane emakhaya ngoba ama-divorce aqhuma kangaka ngoba i-communication ayisekho phakathi kwabantu ababili abathandanayo. Leyo yinto le ayisilona ihlazo kodwa iyawuqinisa umuzi. Nakudala kogogo bethu nomkhulu wethu kwakwaziwa ukuthi vele akhona amakhambi aqondene nokuthi umuntu wesifazane ayikline yena ngaphandle kwedliso. Bazalwane, wonke umuntu manje usazi ukuthi ukuze abantu babe right kufanele ukuthi badlisane kuqala. Nakudala kwakubheka ukuthi umuntu udliswa mese kunjani, iyona yiphi lento edala ukuthi kugcine sekudliswa umuntu. Kanti mekuthiwa wonke umuntu ekhaya uba open, especially phakathi kwamama nobaba, bahambe ngumuntu, lowo muntu uzokwazi ukubona ukuthi lo mama lo kufanele ngimnikeze ntoni, lo baba lo kufanele ngimnikeze ntoni. Leyo yinto ingagcina ubudlelwane babantu bu-right nokuthembeka ekhaya.